Let's get indaba zo-1 KZN TV fundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Kubuye ithembe emndenini yabasempini eRussia. Undunankulu uqhubeka umkhankaso wabakuleli ngokungemthetho kanti iNFP izobungaza inyanga yokuzalwa komsunguli waleli qembu. Imndeni yabakuleli abali-17 abavaleleke ezweni laseRussia ithi-ke ibuyise ithemba inkulumo kaMengameli wakuleli uCyril Ramaphosa abenayo nowakuleli yalizwe ngodaba oluthinta ukubuyisa kwabo kuleli. Lokhu kuza ngemuva kokuba-ke le mndeni ibambe isithangami nabezindaba izolo lapho-ke inxusa uRamaphosa ukuba-ke angenelele. Kubuya ithemba emndenini yabavaleleke ezweni laseRussia ngodaba lokubuyiswa kwabo kulandela ukuvela kwezindaba zokuthi-ke umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa ubhunge kabanzi ngalokhu emhlanganweni abenawo ngocingo nomengameli waseRussia osukwini la izolo. Esithangamini nabezindaba salemndeni osukwini la izolo bakhehle esikanandi belandisa ngesimo samalungu awo ahamba ethendiswe ukuthi-ke ayoqeqeshelwa amakhono omsebenzi ababezokuthola uma bebuya. Ngomnye umzali nami ingane yami 2005 President ukuthi sicela usibuyise ingane zethu ngafike kashintsha phambili kwangasaba yilento babekade beyiyela abantwana. Lezangane ezilapha ya zazingayilanga lokhu asebebhekene nabo njengoba impilo yabo isesichengeni, ubunzima ababhekene nabo bungaphezulu kokucabanga. Kuba khona izithombe sibanazo emqondweni umuntu mayikhuluma ngenkinga kuyona, kodwa le inkinga asinaso isithombe sayo. Usuku nosuku sithola okusha ngempilo abayiphilayo. Laba abayi-17 kubikwa ukuthi-ke bavaleleke emngceleni wezwe laseRussia nelase-Ukraine lapho-ke bebambe khona impi eqhubeka phakathi kwalamazwe. Phakathi kwabo kuvela ukuthi kukhona nababili basezweni laseBotswana. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke phakathi kwamagama avela kwabaholela laba uphathe elendodakazi kaMengameli weqembu iMK Party uDuduzile Zuma Sambudla kanti kunamacala aphenywayo. Uma izikhulu zezwe zihlangene esigungwini sabo lapho behlangana khona, le ndaba ingabekwa ngaphansi kuka carpet kepha ibekwe phezulu kwetafula idingidwe. Imiyalezo siyayithola, izithombe siyazithola ezikhombayo ukuthi basempini esithi uma silalele ngongcweti abezemfundo ephakeme besho ukuthi kuyicala elikhulu lokwenzakalayo betholakala belwa izimpi zamazwe amabili abangesiyona ingxenye yengxabano yakhona. Babengahambelanga lokho. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThambisani Ntuli ugasele kwezinye zezitolo zabokufika edolobheni laseRichards Bay nokuyilapho-ke beqhuba khona umkhankaso okukhuculula abokufika bakuleli ngokungemthetho kanye-ke nokuhlola isimo sempahla edayiswayo. uNtuli uthi lo mkhankaso wazwangwela ukuthi-ke engangeni ngesango yafohla uzoqhubeka-ke nakwezinye izindawo kukhucululwe inkinga yezitolo eziphula umthetho.
Umkhankaso engangeni ngesango iyafohla uqhubekele edolobheni lase-Richards Bay nokuyilapho undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal egasele ezitolo ukuzohlola ukulandela kwemithetho yezamabhizinisi nokukhuculula bokufika abangenazo izimvume zokuba kuleli. Sinemkhankaso eminingi oqala okubheka ukuthi amabhizinisi ayacomply nemithetho. Okwesibili ukubheka ukuthi abanikazi amabhizinisi banazo imvume zamabhizinisi banazo imvume zokubala ngaphakathi ngoba ikakhulukazi sihlushwa abantu bokufika abangena lapha ngokungemthetho othola ukuthi ke manje bafike bengabi nazo imvume bese bephinda bebe namabhizinisi kudayiswe nezinto engafanelekile ukuthi zibe khona. Salontsha lomkhankaso ke wesifundazwe sonke ngoba sathi imeya komasipala kufanele ziluhole loluhlelo ibamse namaphoyisa. Ingakho kubonaka sihamba nezimeya namhlanje sihamba namaphoyisa neminyango kahulumeni ke enamagunya okuchecka ukuthi umuntu unalo ilungelo lokuba lapha kufana noHome Affairs. Neminyango kahulumeni efanele abakwa environment abakwazi ama inspectors abakwazi ukuchecka icompliance. uNtuli unxuse iminyango kahulumeni nezinye izinhlaka ukuba ziwuqhube lo mkhankaso ukuze kungeke kulimala umnotho wesifundazwe. Manje ke umkhankaso lo ozoqhubeka hayi ukuthi umkhankaso namhlanje kuphela. Sesihambile imeya zinomthwalo ukuba iqhubeke nalomkhankaso. Zibamsene namaphoyisa, zibamsene noHome Affairs, zibamsene nabaka environment, zibamsene neminyango nje eminingi ngoba even no SARS must come on board. Kufanele ngabikho umuntu oqhelayo kulomkhankaso wethu owenza iqinisekiso sokuthi isifundazwe sethu umnotho wakho na ulimali. Amathuba omsebenzi ayakwazi ukuthi adaleke. Ilokho okusilethe lapha namhlanje engithemba ukuthi umkhankaso oqhubekayo nakusasa sobe siqhubeka kwenye indawo ngoba salontsha umkhankaso uthi #engangeni ngesango iyafohla. La siqikelela khona abantu abalapha bafanele nokuba lapha. Ingakho besifike sibheke nje kulabo bakulezi izitolo ipaza shop esizathatha abantu bokufika ngempela ofanele njengohulumeni sizazi ukuthi sinecala. Umeya kamasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthe kuyisikhathi sokuthi kubuyekezwe imithetho yamabhizinisi asebenza ngaphansi kwalo masipala. Umcabango wami esikade siqhuba lo mkhankaso besinawo noNdunankulu ukuthi mhlambe fanele sibuyekeze imithetho eshawa omasipala ukuthi ubani onga-owner ibusiness lapha endaweni yethu nje komasipala. Ngithi ke ngisazobuyela emva ke ngibuka ama-bylaws ukuthi asikwazi ukuvimbela ukuthi umuntu othi une-asylum lamaphepha bathi babaleke emazweni ngoba kunezimpi. Kodwa ngoDisemba imoto isuke ziningi eziphuma lapha ezweni bele emazweni abo. So sizokubukisisa lokho ukuthi ngeke nisikwazi ukushintsha ama-bylaws ukuthi umuntu ongokufika noma ngabe uphethe yona ke asylum seeker kodwa akakwazi uku-own business ngoba angikholwa ukuthi umthetho sizobe siviolate i-constitution ngoba mangibuka izitolo cishe zu6-7 esingenele uyabona ukuthi kushuthi kunabantu almost 20 lapha abanamathuba emisebenzi kodwa kunabantu abaningi bakithi abahlezi phansi. So ngicabanga ukuthi lokho siyokwazi ukusiqinisekisa. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Iqembu NFP kulesi sifundazwe lizobamba ke imicimbi eyahlukene ngenhloso yokubungaza ke inyanga yokuzala komsunguli weqembu uZanele kaMagwaza Msibi. Lokhu kuveleke kwisithangamsaba ezindaba besibanjele eThekwini namuhla. uMagwaza Msibi wazalwa ngomhla ka-1 kuFebruwari ngo-1962 wadlula emhlabeni ngomhla ka-6 September ngo-2021 kanti kulonyaka ngabe useneminyaka engu-64. Ubuholi besifundazwe kulesi sithangami buveze ukuthi abantu kuzomela baqonde ukuthi kubuholi besifundazwe lukhona uzinzo futhi basebenzisana kahle. Ngizothi iKZN inozinzo. Iprofits yakwaZulu Natal inozinzo. Ngifuna ukukhulumela lethina esilidayo. Thina njengeprofits yakwaZulu Natal ayikho inkinga esinayo. Uma ngabe kukhona inkinga ekhona ngabe mhlambe iqhamuka kwenye level ayikwaZulu Natal. So lokho kwenza ukuthi thina siyiprovince yakwaZulu Natal sikwazi ukuqhubeka sisebenze noma ngabe kuthiwa kukhona inkinga abantu abacabanga ukuthi kunozinzo uzinzo alukho. Yingakho namhlanje sinomcimbi ofana nalo. I-celebration efana nale kufanele ngabe ayikho kwaZulu Natal uma kuwukuthi thina njengeprovince yakwaZulu Natal asikwazi ukuqhubeka sisebenze. Ngokusho kanobhala wesifundazwe uthi umholi weqembu Evan Bunds uyena ozoba isikhulumi sosuku
kumcimbi ngomgqibelo. Kwi-NEC we wrote a letter, a very good one, SEPEC. Sisho ukuthi sizoba nomcimbi ofana nalona as a province, and president siyacela ukuthi kube uyena ozobe addressa. Siyakholwa ukuthi uzobe khona noma kanjani. Angeke abukelele phansi iqembu lakhe. Futhi noma ngabe kuthiwa bekunokuphambana okungakanani, ngeke azakwazi ukwenza into enjalo. Siyakholwa ukuthi uzobe khona. Akukho ke kodwa akushilo ukuthi ngeke azabe khona. Leli qembu lithi lizazoqhubeka nokuqhakambisa amagalelo omholi wabo ngoba kuningi ukuhla kwenzela umphakathi, ikakhulukazi ukuhlinza ngezidingo nqangi. Igama likaMama Visit kaMagwaza Msibi sizama ngayo yonke indlela ukuthi livelele. Kunezikhungo eziningi eseziqanjwe ngegama lika Visit kaMagwaza Msibi. Sinekhuseleka eqanjwe ngo Visit kaMagwaza Msibi eyaseThekwini. KuSolundi kune shelter eqanjwe ngokumama kaMagwaza Msibi. Sasa kuzoba nenkonzo ekhaya lakho Magwaza Msibi yokubeka izimbali ethuneni lakhe, bese kuba umcimbi omkhulu ngomgqibelo ehholo iMaqhinga Olundi. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Zidlana ke imlala kukhetho lokuchibiyela kuWard 13 ngaphansi kwamasipala uMzumbe njengoba kombango phakathi kweqembu leANC, IFP, NFP, MK Party. Lolu khetho ke lokuchibiyela luza emva kokusula kwekhansela leIFP uSiyabonga Dongcwabe wajoyina ke iqembu leMK Party. Kubonakala uzinzo nokubekezelelana kumaqembu ezepolitiki ngesikhathi kuqhubeka ukhetho lokuchibiyela kuWard 13 ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Ilunga lesigungu esiphezulu kwiqembu likaKhongolose uthi bagabe ngomuntu ofuna umphakathi futhi useke wawusebenzela kakhulu. Uthi bayaziqonda izinselelo ezibhekene nalomphakathi. Sahambisana nezifiso zomphakathi, sabuyisa yena lo ucele owekade eyikhansela kuqala ukuthi azoqedelela ngoba bebefike basitshela ukuthi ngenkathi kusekhona yena kube neproject yagesi kwaqala ngayo ukuthi kufake ugesi kule ndawo. Kodwa kwakhona indawo ezisalayo, so uzonqedelela ke leyo project ayiqalile agcine ingaphelanga. Usihlalo weqembu leIFP kwisifunda uku uthi bayazethemba ukuthi bazowudla umhlanganiso kule ward. Sasinesvumelwano, we had an agreement with the community of Ward 13. That agreement was taken in November 2021 when they said lo 5 years bafuna ukunikela eqembini leIFP awukakapheli ku 5 years. Nanamhlanje sisaqhubeka kuona ngoba sibheka kuNovember. Sinalesivumelwano, sinalo umshado nabo nesubona ukuthi uyaphumelela njengeqembu leIFP. Nakusasa ningangibuza ngale ward ukuthi kuzokwenzekalani. Siyasho ukuthi inkatha iyathatha namhlanje kule ward esikuyona okuWard 13. Oweqembu leNFP uthi bayaziqonda izinselelo ezibhekene nalomphakathi njengoba wesula amanzi. Masamba sehla senyuka kulomphakathi sikhulumisana nemndeni sidumele ukuthi basasalele emuva ngentuthuko. Izinto nje abakhala kakhulu ngazo izinto zamanzi, amanzi awekho, amakhono entsha nje ububona ukuthi kusemakhaya intsha ihlele emakhaya akukho ekwenzayo, kodwa banezinto bayakhomba bathi sinomhlaba masingalekelelwa nala. So lokho kusibonisile ngempela ukuthi usamkhulu umsebenzi ohlalela uhulumeni. Usihlalo weqembu leMK kwiSubregion yaseMzumbe uthi bayazithemba ukuthi bazolunqoba lolu khetho. Cha, kuhamba kahle kakhulu umkhonto wesizwe, abantu balifuna ushintsho ngalendlela esimanga. Sibuya nayo le ward izwa, sibuya nayo injengoba abantu bawuthakasele kakhulu umkhonto, bafuna kakhulu ushintsho. Masikhuluma nje masikhuluma ngento esibona yenzeka ukuthi kuyaqala ukuthi umgaqo ugrade ngalendlela ngoba nakuzokhona ama elections sekukhona abantu abakhumbula ukuthi fanele ngaba grade umgaqo. Kunendawo ngale kumuntu masele video yamanzi akaza angabonwa kade agcina ukuba khona ngoba phumile into zama network azikho. Umkhonto njengoba ufikile sokwazi ukulungisa indaba ukuthi fake bekhona itower ekhona lapha ngoba kuna neclinic. Uthi kukhona bebesebenzisa izinsiza zahulumeni ukukhankasela lolu khetho. Ubona sobona izinhlangano ezisebenza ama state resources ngazi kuhulumeni. Uyabona njengamanje insukwini kade bonakala imoto kaMasipala waseMzumbe la ishe inkathi igcwele phezulu iyami ikhankasa ngayo. Zolo lokho wadi ubona la kufika uminister wakhoktha umefikile uyafika uzofika nezinto eziningi zo CWP ukuthi kunabantu abazoqashwa, abantu sebencencwa ngenda amathuba omsebenzi ngoba naku kukhulunyela indaba ukuthi kunama by elections. Kushaya isikhathi sokuthi siye emoyeni imphumela ingakakhishwa.
Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzumbi. Asithishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kubuye ithembe emndenini yabasempini eRussia undunankulu uqhubeka umkhankaso wabakuleli ngokungemthetho kanti NFP izobungaza inyanga yokuzalwa komsunguli waleli qembu. Umphenyo ozimele uPaul O'Sullivan utsheleke ikomiti leParlamente eliphenya ngeSAPS ukuthi ke uma lifuna ukulwa nenkohlakala kuSAPS aliphenyeke ngokusetshenziswa kwemali yeSecurity Service Account okuyisikhwama ke esibhekelele ukukhokhelwa ababika ke ngobugebengu nenkohlakalo kuhulumeni. uO'Sullivan uthi ke kulesi sikhwama kukwamastapele nokholeleke ekutheni ke kube nombango ngaphakathi emaphoyiseni ngenxa yokuthi ke zonke izikhulu eziphezulu zamaphoyisa zifuna ke ukutapa imali yesikhwama. Umphenyo ozimele uPaul O'Sullivan uthi kunyaka mali ka2012-2013 isabelo mali sesikhwama se-Security Service Account saba ke ku-98 million wamarandi kanti eminyakeni ke-13 kusukela ke lapho lesi sabelo mali salesi sikhwama sanyukela ku-600 million wamarandi. And I have made the suggestion at paragraph 81, Chairman, that if the committee wants to get to the bottom of the root of all evil in the police, it needs to start with the slush fund. Because if they can stop the wanton theft of millions of rand, which is stolen in secret and spent in secret with zero accountability, and in fact, the loose strings around the purse of the slush fund results in inside factional battles within the police, because many senior police officials want to get their hands on these taxpayer funds. uSullivan ngesikhathi ke buzo advocate uNomena Renza izizathu sokuthi kungani engalwenzanga uphenyo ngesigameko sokubekwa kwemali engamadola semelike eplazini lengambe ngamesera Ramaphosa eyathola ngaphansi kosofa. Uthi Walter Fraser wabekethi uyabandakanya kulezi sigameko ulekelele umengameli ngasese kuze kubanjwe abasolwa. And Arthur Fraser falsely alleged under oath that I had helped the then president, in fact, the current president of South Africa, to track down the people that allegedly stole money from his couch. But I never even knew about any money being stolen from the couch until I read about it in the media. And I subsequently managed to get from the journalist who wrote the story a copy of the affidavit, because Arthur Fraser, having made the affidavit, published it. So when I got a copy of that affidavit, I then went and opened a case at Rosebank, because he deposed that affidavit at Rosebank Police Station. So I then went and opened a perjury docket against Arthur Fraser at Rosebank Police Station. And once again, nothing has happened to that case. Uzichithile insolo zokuthi wayiqonda ukulwa ke noyebambe njengokomishana wamaphoyisa kuzolonke uHomoto Bahlani ngoba wayenza imizamo yokumqedula esikhundleni sakhe kungene kuRobert McBride. Have you, subsequent to 2016, because the allegation is that you targeted General Bahlani deliberately, you and Mr. McBride, the purpose being that McBride and you presumably wanted McBride to become the National Commissioner of Police. That's the narrative, that's a false narrative of both Bahlani and Nkabindi. uPaul O'Sullivan uthi waqala kuba nyamanambana kwizikhulu zamaphoyisa kuleli ngoba wabeke sisola ngenkohlakalo. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eRichards Bay. Ukhala ke ezimathonsi umndeni wakaGoqa imbali eBB kulandela kokuhlaselwa kudutshula amadodana awo amabili kwashona yodwa. Lo mndeni uthi ulahlekelwe umuntu kwebe kunguyena obondla ikhaya. Laba bathi ke ugasele inqwabe yabalisa bangaziwa ebusuku befuna amadodana abo bawacinge egcekeni baze bawathola bawadubula. Eyodwa ke yashonela egcekeni enye ngenhlanhla yabaleka kepha ke isilimele. Owesilisa oshonelwe indodana yakhe kwalimala kabi enye embali eBBM Gongondlovu. Uthi gasele iqulu lamadoda
afuna labantwana bakhe ababili ngomsombuluko ebusuku. Babe u8 nabo labantu abafika labezongena la ekhaya. Okuthi unkazini nokwanda babehlele endlini la. Omunye wehlele e-sitting room, omunye ehleli la e-kitchen. Kufuthi ngokungena kwalabantu bafike babamba lo qala wehlele e-sitting room ukwanda. Unkazi emeza ngoba abanye badlula bayangala babeyofuna bembheke endlini yakhe kahle kahle. Bangamthola base beqhumisa ibhamu phezulu. Waphuma yena unkazi, ngiyacabanga ukuthi wethu uyabaleka wazodlala wangena la eduze kwakukhona ikhumbu la. Kusho ukuthi waqasha ngaphansi kwekhumbi. Babuya laba babengala. Le moto yayime lapha ngicabanga ukuthi iyona yabafonela ngoba iyayimbona ukuthi ungena la ngaphansi kwekhumbi. Laba babengamboni, laba ababeyombheka ngalele ekameni lakhe la elala khona. Babatshela ukuthi nange ngena phansi kwekhumbi mangicabanga ngoba bathi masebuya ngale bavele bazomala ngaphansi kwekhumbi babheka ngaphansi kwekhumbi baqabula ke bamdubula ke la ecashe ngaphansi kwekhumbi bamdubula kakhulu ke ekhanda ke la ngoba base bevele bemdubulile la ngoba phansi kwekhumbi kwase kusela ubuchopho phansi kwekhumbi bamdonsa ke bamdonsela lapha baphinde bamqedela ke sebemdubula la sebemkhiphele ngaphandle kwekhumbi. Ugoqo uthi le enye indodana yabaleka. Utheme lana ke lapha ngasemkhosheni lo. Kusho ukuthi wabona ukuthi bafuna ukumfaka emotweni wagijima wangena phakathi lapha emkhosheni. Bamdubula ngaleso sikhathi ke lo ababemthatha endlini bamdubulela lapha. Wabaleka ke emkhosheni lo wehla ngomkhosha lo. Eshona enzansi wazophumela komakhelwane ke enzansi. Bamthatha bamphuthumisa embalenhle. Thina nomama la ekhaya bazivalela la ekameleni. Ngiyabona ukuzwa nje ingane zidutshula ungakwazi ukwenza lutho ngoba sasingakwazi manje ukuphuma sebezivalele ekameleni. Bayadutshulwa nje laba sisendlini. Kanti uthi umufi ubondla ikhaya. Saze saphuma ngesikade nje. Sivule lo munye umfana. Hayi sishiye sihlukumeze kakhulu ngoba yena kakhulu unkazi nje uyena webreadwinner la ekhaya ngoba thina sisasebenzi. Uyena osekade sezivamela nje etohoza abamba amatoho ngoba unama tech shop asebenzisayo. Ukwanda ke besalinda umsebenzi njengoba uman nurse. Ugoqo uthi ufuna ukulungiswa. Akukho sakuzwile ngabasolo kodwa besadedela umthetho ukuthi uthathe indawo yabo. Ngoba lento nje ngihlukumeze kanje asifisi ukuzithathela umthetho ezandleni. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dobe ngisembali eMgungundlovu. Ungqongqoshe wezobumnyango wezokubusa ngibambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi Thula Sizebuthelezi uhambele kumkhandlo obukhosi bakagcwensa ngaphansi kwesifunda iLembe kuyolungisa isimo somkhandlo wenkosi. Lokho kuza ngemuva kokuthi ke benginongaboni ngasolinye phakathi kwenkosi kanye nezinduna zayo. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngibambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe ubeyisehlanganisa inkosi yakagcwensa kanye nomkhandlo wayo ukuze ke acacise udabeni oluthinta izinduna zenkosi. Lo mhlangano ubonakala ukuthi izithelo njengoba kucaciswe ngezinduna zenkosi okuyizona ezisemthethweni nokunye kokuthinta ukusebenza komkhandlu wenkosi. Sibe nethuba ke elihle lokufundisana ikakhulukazi nomphakathi ukuthi isakhiwo sobukhosi sisebenza kanjani, ukuxhumana phakathi kweinduna nomphakathi kumele kuhambe kanjani. Ikakhulukazi amathuba asuke vela njengokumbiwa kwesihlabathi, ukwembiwa kwenkwali. Lawo mathuba akumele abikwe enkantolo yenkosi futhi lawo mathuba akwazi ukuzuzisa umphakathi wonke jikelele. Umphakathi ke wenelisekile ngengxoxo ezibekhona sakwazi ukulungisana lapho bekudinga ukuthi kulungiswane khona ngoba akekho umuntu ongavela ayibeke njengenduna ngaphandle komthetho ngoba khona ezinye indawo lapha abantu bese befuna ukuthatha khona amandla enkosi belawule baze babeke nabantu. Ngakho ke sikwazile ukulungisa lokho esithembayo ukuthi lapha kwagcwensa zonke izinto sezizohamba ngokohlelo. Induna ezisemthethweni sikwazile ukuzethula yizo ezibheke igodi njengovimba ukhalo nezinye igodi zalapha kwagcwensa. Izinduna zithi ke zijabula ukuthi ke ekugcineni umsebenzi wenkosi usuzoqhubeka ke ngaphandle kwezihibe. Sibonga kakhulu kungqongqoshe umhlonisho ngokuthi azosiza lapha kagcwensa ukuthi sikwazi ukuthi udlama bese lifuna ukusuka kodwa kwazi ukulukhuza.
Sibonga kakhulu nje ngokuthi kubuyisa inkosi ngoba inkosi sisebenze nayo isikhathi eside. Siyathanda futhi ukuthi ibuye ngoba sinancane inkosi. Ngoba inkosi yavula ngisho amacala kodwa yasho futhi inkosi ukuthi ayibingazi ukuthi iboshiwe inkosi iyona efaka icala kodwa lalithi icala sikasondelana nenkosi noba nenkosi ikhulumile ukuthi kwaba nomonakalo sangakwazi ukuya ngoba sasibhinjwa amaphepha ukuthi asingayi inkosini sasithanda ukuya kodwa sijabula kakhulu ngololu suku namhlanje sifisa ukuthi ke inkosi ibuye ize emsebenzini izosebenza sikwazi kuba munye ngoba sasivele sisebenza simunye nenkosi. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili osuku namhlanje. Kubuye ithembe emndenini yabasempini eRussia undunankulu uqhubeka umkhankaso wabakuleli ngokungemthetho kanti NFP izobungaza inyanga yokuzalwa komsungulwa leli qembu. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 15.93 cent emaqhathiso nedola lasemelika, libo 21.77 cent emaqhathiso nopondo waseBritain, libo 18.98 cent emaqhathiso neeuro lase-Europe, igolide lona $5,062.42 cent ounce olangahleziwe wona $68.80 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Asedayisiwe kaphela amathikithi omdlalo womkhaya weligi phakathi kwe-Orlando Pirates ne-Kaizer Chiefs. Lamaqembu asembangeni kwesicoco seligi kule season azobhekana mhla zingama-28 kule nyanga e-FNB Stadium eNasrec. Lamathikithi aqale ukudayisa ngolwesibili kepha-ke kushaya ihora lokuqala emini ngolwesithathu esethengwe aphela. Lo mdlalo kolindelwe ngabomvu kwazise i-Pirates izihole esicongweni kwi-Betway Premiership. I-Chiefs-ke yona ilandele endaweni yesithathu ngeke lamaphuzu amahlanu ngemuva kwemidlalo eli-10. Nasike isimo sezulu sakusasa sikalindeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphatha zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.